Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili ngeza igama lami umfezeko ntuthu wakhumalo bathi la sibona amagoma akhe manje usemusha kule channel ngizocela uqonde lapha ku-subscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare bafethu kunzima kumculo Umaskandi lapha nokhala ethulisa ngesenze senziwa ugcokamelisha lapha kucizwa uthula ubuke umfoka khoza lapha eyaziwa kakhulu lapha ukuthi ngumsikazi wendoda eminyama ngepiki maqeda idobi imayini isho njalo ngensizwa mangabe masibonga lapha ukhala ngokuthi useneskhathi impela mbhekile umthandeni kodwa ngempela uyabona ukuthi lento yakhe isihambe ikube nenzondo phakathi kodwa lapha ihambile wayikhasini lakhe ku Facebook uthule buke washo lapha inkulumo ende mayelana negcokamisho kechaza khona ukuthi uke waba naye lapha ukuthi azone namthandeni kodwa mangabe sebheka futhi unakho ukubona ukuthi kahle akamfuni kuthule buke ubhala incwadi lapha nebhekise kuyena umthandeni ifundeka kanjani ithi diye emthandeni manqale ngithi nje ake ngigunyuluke ndoda angikuzondi futhi angisoze ngakuzonda nginethimba lezinduna zakho yabona nkunzi ubenzile ubuhlakani bokubulala ikusasa lomculo wami ngingaboni ngesimo sokuthatha njengomuntu ongubhudi kimi kanti ngenziwa kungazi ngomuntu seniyongixolela abalandeli bakhe ngiyazi inkalankala ihamba njengonina ngoba kwanini nomthelelo wokugxotsha komculo wami kanye nalezi ndoni ezintshela ukuthi mzondeni ubani mthandeni ubani impemu ngiyafisa ukwazi ukuthi ngempela ngisondelane ngoba inzondo yakho kimi ayiqali namhlanje indala kwala noma ngithi ngikubonisa ukuthi anginayo nencane inkinga kuwe ngakumema kwi-album yathi 50-50 featuring igcokama kulungile nawe waqhamuka umlilo owungaphuleki lapha kufunza abantu ukuthi bangalinge bangeseke wena fakwe kwifit nje kuphela lapho futhi konke lokho agwinya ije so kahle inhloso yami ukwazi ukuthi ngisondelane ngoba nengane encane yabona ukuthi unenzondo kuningi okunye kufaka ngisho abaculi abangobhudi kimi enganginganenkinga nabo kanti uziqhatha uyishiya ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho ngiyafisa akuhlasela uNembesa ugonyuluke ngilazi iqiniso wasephethe lapha newayithi show kubhala yensizwa uthula ubuke umfoka khoza esho kumthandeni ukuthi uyafisa ukwazi ukuthi kungani emzonde kanjena ngoba impela esikhathini esiningi usezamile ukuthi asifake kuye kepha-ke umthandeni kuyabonakala ukuthi akathandi uthule buke mina ngizofisa ukuzwa ukuthi mhlawumbe kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba hamba lapha ku-comment section ufike udlulisa kwakho ukuphawula ngenza kwethu bekuyilona udaba bengidlulisa namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe commenta nokulike nokushare nibe nosuku olumnandi ngithandana.